Ngiyanizwa bafethu as abantu be-country nikhala ngokuthi nifuna i-leader ezosiphatha kube u-Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Bafethu, angiboni leyo nto izokwenzeka. Hhayi, mina into engiyibona izokwenzeka bazophusha uMoshatile the same way abaphusha ngayo uRamaphosa. Yabo, angene as i-deputy for isikhashana, as they would say, and eventually kuzoba uyena osesikhundleni permanently. Ukuthi kanjani nathi siyobona ngoba sekwenzeka. Yabo, up until mhlawumbe the next election enkulu. But le kaMkhwanazi first, I don't know, because I don't even think uMkhwanazi wants that position. Yabo, but bengakuhle-ke kodwa bangathiwa uyayiconsiderisha into efana naleyo, because abantu bayamthemba and uyakwazi ukurelate ezimweni zabantu bala eSouth Africa. Abafani no-Cupcake. Hayo Cupcake, hayi, ngeke nje bese ufaka abantu abanjengoPatrice Motsepe abangayazi istruggle, abangabazi ubunzima. Yabo, yena uzohleka nabantu abafana njengaye, abayiguli njengaye. So nje bafethu, usimele uMoshatile-ke, hayi, sigebengu sibuka-ke lesiyana-ke, hayi kabi, kodwa nje uyambona nje futhi ngiyothi ngasho.